bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili radio inkeze lami igama ngomfeze ukuthi uthi ungakhumalo bathi ilasbona amagomede mawuthi usemusha lekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare ukukhulu kunakho konke bafethu uma ngaze abantu abaningi uSgabiso epromoter lapha uMcimbi wempucuzeko ekubeni angaqashiwe ku abantu abaningi ebasale badidekile impela ukuthi kungani uSgabiso promoter uMcimbi wempucuzeko ekubeni angaqashiwe ko lapha abantu abaningi nje ebasele bakhuluma ngale ndaba lena bakhuluma lokho nalokho yana kodwa uSgabiso ubese zichazela lapha ukuthi kungani enza lesi senza senzile ufike wabhala ukuthi nasi lesithombe esipost obhuti umcinekizolo ngabona sitrenda abanye basho lokhuyana nalokho abafethu ngiyacela ningilwele futhi ningeseke makufanele kodwa ngendlela right futhi yakhayo ningawulawuli indlela engiphila ngayo ekutheni ukuthi umcimbi ehlelwa ubhuti ugenda njalo futhi enomcineko angibi bikho kusho ukuthi baxabene nami lapha no sekumele ngibazonde mina ke ngiyazi angisuye umuntu oyisichwangchwanga kodwa ngihlonipha ngize ngihloniphe ngishikati mina ngabe imicimbi ebakhona engisalayo kuyo engingabe bikho kodwa ke ubukhulu bempucuzeko ibona obenza kuqame yona mangabe ngizikhalela ngokungaqasha kwami emcimbini kule video bengicela ukuba ngiyiphushe impucuzeko ngikwenzile lokho ngaphandle kwezaba zokuthi mina angikho kodwa futhi abagxeka lokho yebo ngiyaqonda isikhathi esinzima lesi engidlula kuso futhi ngiyaqonda nokuthi konke kunesikhathi sakhe nginethemba nakimi koba njalo 30 July ngicela siphumeni ngobuningi soseke into yethu mabhenca sibe moya munye mina ngiyazigqaja ngento ethinta uMaskandi lona engikuwo futhi uphila kimi wasethi #ialbum iyeza bafethu bhala kanjalo uSgabiso echaza ngokuPromoter kwakhe umcimbi impucuzeko mhlawumbe engakuthini ngokuphawula kwakho mayelana lolu daba lokuthi uSgabiso apromote impucuzeko nokuthi anxenxe abalandeli bomculo uMaskandi ukuthi baphume ngobuningi baye lapha naboseka impucuzeko kubenena engeyona inxenye yalomcimbi ahlangana no-comment section sidingide lolu daba ngaze kwethu izona bezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke nibe nosuku lumnandi ngithandana